Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for your love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu, Mangwabe versus Mayeni. Amakhosikazi lawo esizwile ukuthi bona abathi uma ngena number 5 bayahamba. So abantu bakhulumile, abantu bashilo ukuthi bacabangani ngalokho kusho Mangwabe noMayeni ukuthi manje if number 5 uyeza ngempela bona bayapheka bayahamba. So uMayeni wabuza ke ekuqaleni kuBaba Mseleku ukuthi isiphi isizathu sika number 5. Washo kuBaba Mseleku ukuthi ke ingane ufisa ukuthi abe nezingane ezo20 okukhulu futhi ufisa ukuthi abe nezingane zabafana. Sayichaza ke leyo ukuthi ke abafana bangena kanjani nangendlela naye ayichaze ngayo. Kukhona kwenye video engiyenzile. uMangwabe yena isizathu sakhe utsheliwe ukuthi uma gcina uyena number 4 wokugcina mangena yena manje mashada yena akasekho omunye ozoshada. Nesonto ke uBaba Mseleku sizwe ngaye kule episode yokugcina ukuthi utshele nabantu besonto ukuthi unumber 4 okuMangwabe uyena agcina ngayo. So abantu ke sesibuyela kuma comments, abantu abaningi bathi uMangwabe noMayeni ba selfish ngoba bebazi ukuthi bashada uBaba Mseleku wesithembu uBaba Mseleku othanda isithembu. Mina niyangidida ke ngicela ningichazele kanti isithembu asinawo yini stop. Bathi abantu uBaba Mseleku wayechazile ukuthi ufisa ukuthi abe nezingane eziningi. So mabeshada already bayazi ukuthi kuzoba nomuzi omkhulu ozogcwala izingane eziningi. Okusho ukuthi ke lelo phupho leli alakafezeki. Kodwa futhi ekuqaleni uBaba Mseleku uthe isithembu uyasithanda akusikho ukuthi ingoba kufuneka izingane eziningi sekwaba isizathu sokuthi azabe nesithembu. Futhi akusho ukuthi ngalezi izingane ezikhona namakhosikazi akanelisekile because bayisibusiso sakhe. Kodwa manje kuyahamba kuyashayisana ke. uMayeni uyasho ukuthi ubona ukuthi akazukumthanda lo ozongena unumber 5 futhi akazukuba ukuthula ngeke kuze kube khona ngoba laba bakhona njengamanje bayazwana ngizothi bayakwazi ukutolerate omunye ikhona inhlonipho lapha nalapha ya. Ukuthula sekukhona ngoba ushilo kusekuqaleni kwaye kwabanzima. Nathi besiye sibone ke mabenza ama comments ngomunye ubone ukuthi hayi phela la ukhona umsindo isithembu lesi. Noma sazi ke phela ukuthi abazivezeli yonke into eyenzeka ekhaya. Ngala uMangwabe umile ngokuthi isithembiso sathi mayeshada yena ungowokugcina akakudluli ke lokho. So uMayeni uMangwabe bamile ekutheni kwanele lokho kukhona okuzolandela kuzolandeka ngoba vele yobe kudaliwe. Isidingo sa number 5 asikho futhi lo number 5 abamemukeli. Ngala uMacele unento yokuthi uya understand ukuthi kufanele kube no number 5 ngoba i-vision yaMseleku ukuthi abe nezingane eziwu20 nabazukulu abawu100. Kodwa manje ke into edida ngoMacele, uMacele unalento masiyibuka engizothi mina engizoyisho. uMacele ngathi uyamsaba uMayeni, angazi ukuthi kanjani. Asikusho njalo kabi lokho asikusho njalo kabi lokho. Why ngisho njalo? Uma uMayeni eseqala nje ukuthetha indaba ka number 5 ekhuluma ukuthi nje akamfuni, uvele noMacele asale manje ngamagama engasaphumeli obala ukuthi hayibo phela unumber 5 uyafuneka nje aqine njengoba esuke kwazi ukuqina makukhuluma abanye. Uvele asale nje elala make kwakhuluma uMayeni wathetha nje ukuthi into engeke iziyenzeke leyo number 5 akezi. uMacele ushona phansi. Angabi uMacele lo ovele ethi nami niyangibala yini, angabi lowo Macele. Mase kuthi uMakhumalo ke ngiyocela ukuthi ke nani understand. Washo ekuqaleni uMakhumalo ukuthi le ndaba le ngoba imayelana nezingane nezingane yena akaphawuli. Kodwa naye kuMakhumalo yazi ngathi nje ungaze umfonele eceleni uthi awukahle sisi
awusho nje ukuthi kwenzakalani, usho umbono wakho ungazibeki emuva ngokuthi hlampe kunezathu ezithini. Kodwa futhi siya-understand-a kwasho uMakhumalo ukuthi ayikho into azoyisho ngoba kufanele ukuthi vele bayamvalela. Bese ngiyayibuza-ke mina ukuthi bona mase behlangene baze bakucabanga lokho ukuthi uMakhumalo bamvalela ngaphandle, lona omunye useyathetha ukuthi unumber 5 akekho, mina ngizothatha iy'khwama zami ngihambe. Abaze bakubona nje ukuthi ku-off njalo njalo iy'ngane eziwu-20. Ngalana bakhona nabanye osisi abayibukayo ishow benenkinga nabo, bayabheka ukuthi hayibo kwaze kwanenkinga, kwaze kwabuhlungu. Abaze bacabanga lokho, kodwa phela ishow ekufanele ukuthi ibe nama-views amaningi nabantu abayibukayo ngoba lezo y'namba lezo ziyabalwa. Mina sengibuza ukuthi banephutha yini-ke oMayeni noMangwabe uma beshaya phansi, ngoba phela uma bengashayi phansi sho ukuthi bazogcina sebeba u-20. Mase kwenzakalani? Ngoba phela iy'ngane noma zingaba u-20 kodwa zizobe zinobaba oyedwa, zonke futhi zizobe zifuna i-attention engafani kubaba, ngoba nje abantu beqalile vele beqhathanisa uSne nobhuti wakhe, bebona ngathi uSne engathi usala ngaphandle. Kanti nakhona-ke indaba kaSne sizothola ukuthi khona esingakwazi, asazi ukuthi kwenzakalani. Ukuthi angithandi ukukhuluma ngey'ngane kakhulu, so yishiya nje kaSne nobhuti wakhe ilenga kanjelo, akusiyo yethu thina, sikhulume ngomama naye ubaba uMseleku. Banephutha yini ukunqaba ukuthi kungena abanye? Ngoba ngibonile hayibo osisi bathi nje bazi kahle ukuthi babeshada umshado wesithembu, bangena futhi uMseleku esevele eshadile, so bona bebengangenile ukuthi bazovala. Babazi futhi ukuthi kufuneka ingane ey'ningi. Njengamanje-ke kubhekwe lapho, masekuyiwa kunumber 5 kufezwa lelo phupho. Mina ngibona ngathi labo sisi labo belokhu bebhoka la akusibo laba abakhokho 5,000 befuna ukuba unumber 5. Hayi, ngiyangisolisa phela. Siyazi ukuthi khona abanye ababekhokha u-5,000 bezodla idina noMseleku ukuze ezohlala nabo-ke lapha etafuleni. Mase yachuza-ke ukuthi-ke hhayi lo usize 36, lo u-38, u-40, ngoba niyabona vele laphaya kwaMseleku kuyiwa lapho kufanele uthi nje 38, 40. Nalokho asikusho njalo sihlambalaza. Ngicela niyobe bayi-understand leyo nto noma yinini, ukuthi yonke into engiyishoyo akukho la engisho khona ngoba ngihlambalaza noma ngiphoqa. Kodwa nje ngiyasola laba ababhokayo belokhu bethi balwelani, bekufanele ukuthi nje vele be-understand-e, hhayi ukuthi ngoba bengena bona ngoba kuzovalwa kumele bazi vele ukuthi indoda yesithembu ngeke ihlezi igcina amagama ngoba indoda yesithembu. Hhayi mina yini enakhokho 5,000, yini enade nibhala la, yini le besezwe ukuthi seniyashela nifuna ukuba unumber 5. Ngeke ngiyadlala. Please subscribe if you haven't subscribed. If you're a subscriber, thank you so much for your love and support. I appreciate you. Bye bye.